Amantola lezi zinto vele uthi uma uyibuka futhi imbuzi sizazi uma uyibona uvele ulamba umsamo hodayo ishisa iy'mpepho ithethe amazulu angihleki bafethu ngaze nithi ngiyahlala cha kodwa ndidlala ngayo nje ncane sevele zaphazamisa imbuzi zaphazanyiswa inkomo iy'mbuzi zahamba ezinye hhayi kuyaye sikhalele ingane zayo yafika nje sikhalele ingane ngamazinyane ziyazala ngathi nakho ukudla lokho ngixela ibalekayo sithela le nkomo izovimba iy'mbuzi yabona sengixoxa ngey'mbuzi angisayinakile kade ngisabuza ikomo njalo mina asale ngiphendula-ke komo iy'mbuzi funa ngikhulume ngazo eyi imbuzi nyazi imbuzi yaxabana sekumele ngize ngathenda imbuzi-ke manje umsamo imbuzi thi umsamo ayibuka idlozi ngingathetha nje nganayo inkomo engaka ngisathi kubuza lo mbuzo engiwubuzayo ukuthi yahladleni inkomo kanti inquza nazi ney'mbuzi ziyaxabana la ngibuka imuvi la ziyaxabana sithi xabana ethi ngishwethe inkomo yodwa ngizothini-ke imbuzi ngiyibuza la ukuthi yini inyama njalo inkomo naye iyaqhanyela le nkomo futhi iyabhosha manje ngiyaqala ukuthi inquza yini inkomo inquza ukubhosha mina ngibona inyama nje ngazi nithi inkomo le yiningi inkomo ngoba futhi le inamasenda ayina ngisho inquza inkomo enquza hayi bo yokubhosha hayi baleka inyama bokuyocasha yasithela inyama uyamanje vele ngizothi ngokukubuka yona nto eniyithengele iy'nkomo le niyilusele iy'nkomo bese nizosilobolela imizi yethu noma yobaba bethu ngey'nkomo no bengithi nje akubukise nakho ukudla inyama nayo inyama edla inhlangu lapha nayo ibaleka hayi edla inhlangu kodwa-ke sivale le majongo abantu besifazane abayazi ukuthi sitatazelisa kanjani sizinkabi sitatazela kube kanti singamalokujane siyibo abafazi asazi ukuthi wenzeni yabuka ukuthi uzokondla la mayelana nekhanda elikhulu ngapha la imbangela isicefe lo mama lokho ethi kunje isisu kunje isisu nawe ugcina ungakhothi sekesho umuntu wanebhola esifini ikazi kuzoba njani kusasa kodwa amadoda ayihlekisi leya nto imvelo wakudala kodwa amadoda ayikhululekani ziningi vele izinto la ngapha nayibona ukuthi lokho kuzingane kugcwele kanjani and futhi awuboni nokuthi kuyini kunjani okunye ukuthi efana ney'nkawu fana nopopayi okunye fana ney'mfene uyabona okunye kufana ney'mbuzi okunye kufana ney'nkomo manje akusizi uzogcina nihlanya ngengqondo madoda ninganaki qhubekani nigeze bese qeda ukucabanga kwasana ithi hhayi sokholwa ngengane lapha isafune wamjola kodwa manje ingane iyayithanda futhi madoda kunebhadi majongo yabona nebhadi kanjani mina izale icabanga bonke abafane bazi ngentombi yayo ayisayithembi kodwa ade bejola bobabili bechomelana lapha mlodi nayesothi nje imajita kumithisile ithi majita kumithisile siyazi kanjalo thina location namajita ubuza yona inkabi ejongo le ithi mithisile noma sebeyikhosile uthi yazi angikholwa ukuthi umithiswe yimi awuthi imboyifoni yakho isho njalo le mbuzo majongo ngithi isho njalo athi imboyifoni yakho athi ngibo wemajongo ikuthini le question nibuza kanjani nibuza nithi uqinisile ngempela ukuthi eyami ingane noma nithini eyami ngempela nengane umithise yimi ngempela nibuza nithini konje ulula-ke madoda simple nje like a-e-i-o-o yabona uma unesidina noma unesicwaco noma unesicefe kubantu yafana yonke lento yenza njena-ke zibulale phela isidina esinye ukuthi uma uqhamuka abantu behambe umuntu ehambe isidina-ke leso asazi sijajulela yibo bonke abantu
Uyabona uma unesidina futhi omunye umuntu usefuna nanokuthi ungamkhulumisi. Futhi usukunebhadi-ke uma uthi unesidina kubantu abaningi, yabo, bengafuna nokuthi ubakhulumise. Awuyibuka nje leyo nto leyo. Isidina isicefe. Isicefe nje ukudina lapho. Uba nesidina. Ya, unesicefe. Uyadina. Uthi wenze njani uma uthi unesicefe? Suka kulowo muntu lowo. Suka. Musa nje ukuyiphoqa. Suka nje. Ngalokhu uyixaka. Omunye ujola naye umbangela isicefe. Awudulele ukuthi unesicefe. Lapho umuntu uthi uyamkhulumisa, umbone nje ukuthi akathandi, uyanyipha, yabo, uyacasuka. Funda phela nawe, buka, yabo. What is isicefe? Isicefe is ukufunda kwezakho. Ya, ukufunda kwezakho. Ngena lapho-ke itsheke. Isicefe, yasiza. What is isicefe? Isicefe ilapho ubangela khona abantu noma umuntu into asabe ukutshela yona. Cabanga. Umuntu umbangela isicefe asabe nokukutshela, cabanga. Yona. Hayi komfundo noma amasende ngedwa machito. Ngisukoka. Naye enye bayinqumile nawo. Hayi. Ephisani madoda, hayi awasekho-ke amasende. Bye-bye. Zihamba iy'nkomo la ngathi ngiyazeba and futhi iy'nkomo zabantu hlezi ngingazazi. Uphethe ungaze ngithi ngiyantshontsha. I mean iyanda inyama la. Inyama ayibona icela umuzi. Inyama. Inyama le mithi. Nawe unomithi nawe uzokhuluma isiZulu la. Hayi bafowethu hayi. Nenqolobane nisho ukuthi ayilungisi kahle. Umithi, ayimithi inkomo akusiyo ngisho ukumithi yale ino enamatotolosi. Lezi abayinquma amasende. Buka la bantu bakithi bahlukumeza kanjani iy'nkomo. Bayinquma amasende ukuze ingaqhanyeleli ezinye. Kodwa mangathi uyenza omunye umuntu leyo nto leyo, ngapopha nezwe, ungaboshwa ngisho uboshwe ugwetshe ngisho odilika jele. Uzohlukumeza inyama. Ngabe unquma inkomo umuntu esayidla amasende enkomo. Indaba ibisesenkomeni laphana ukuthi nayo futhi inenkomo ngoba phela nithi inenkomo. Inkomo nomuntu unenkomo. Imbuza bese kuba yini? Umdidi wona. Mina ngisasho ukuthi nithi umsamo imbuzi bafethu incane kanje. Yini ngabe nje inkomo ke straight nje singayimpepho. Hawu. Ahleli bafethu boke imbuzi nje inyama ya 2 months le noma inyanga and a half akulanjwe ekhaya. Lokho kuthiwa manje la lezi zinto vele uthi mawebo futhi imbuzi sizazi mawubona vele lami umsamo hoda ishisa impepho ithethe amazulu angihleki bafethu ngaze ngithi ngiyahlala kodwa ndidlala ngayo nje ncane sevele zaphazamisa imbuzi zaphazanyiswa inkomo imbuzi zahamba ezinye nayi le isikhalela ingane zayo yafika nje isikhalela ingane ngamazinyana eziyazadlala ngathi nakho ukudla lokho Fuseke indaba ucela eyokuyomncishana ngotshwala. Fana nani nibuzisane. Umuntu adlule nawe ungagcini usuba isicefe kubantu ngoba ukholwa ukuthi bayakuphuzisa. Cha iyekeni leyo nto leyo. Ungancishani utshwala bafethu. Ngaze nibulalanga bazoshona abantu. Le ndaba leyo ukuthi nichilizane ngotshwala. Iyekeni majida. Iyekeni. Angisho mina ukuthi ngiyanicela. Bengibuka mina la. Angisho ukuthi ngiyanicela. Mina ngincenge utshwala bamuntu. Angisona blessed dab. Yabo. Ngincenge utshwala muntu. Ya sesivala ngotshwala. Ngicela konke okungaphansi kwa-under 18 noma bonke abantu noma zonke iy'ngane ey'ngaphansi kwa-under 18 bengabulithinta utshwala vele u-under 18 usubuntshontshile yabo vele wonakele. Cela-ke ningiphuzele ningidakele ngoDisemba bafowethu nanenzela iy'ngane ey'ncane ayiphuzi ingane akusho phethe usiyozwa ilokho nje ayiphuze nje njengomuthi siyagoma la njengomuthi nje lowo mkhuhlane ophuzayo ilale ingane ivuke ikudakele lapha phambi kwakho ibuke khona nawe uzoyi-understand yabo. Nime bafethu indaba yokugxeka utshwala so nje gomani bafethu niphuze utshwala nikhululeke kodwa futhi
kahle kahle nje uthengeni njengegrosa kungena endlini ukuhlala efrijini kufane nojuice. Nisho futhi ukuthi uma ufaka iblack efrijini umuntu akaphuza into edlula inkomishi, uyabo. Umuntu angavela afuna uthatha ibhodlela lonke kanti umhawu-ke notshwala-ke nayo-ke inkinga yini umhawu notshwala. Yikho xabana nenza nje nenza yonke into njengeplasta manje. Enye futhi into yazi abantu ofike nabo nento ofike nayo nesikhathi uhambe ngaso noma nesikhathi ufike ngaso nezinto ofike nazo nje. Kahle kahle nawe wavula amehlo sometimes, not uzufune ukuyiphosa kubantu utshwala sicela kungezi ngengqondo ukuthi siyabumakhetha. Cha, kahle kahle nje into esichitha ngayo isizungu akuthandwa muntu. Siyacela nabantu futhi bekuyeke ukuzidlela ngengqondo katshwala. Ngiyaplasta majetha, ngiyaplasta majongo. Utshwala asibuncome futhi asibugxeki, iyona nje into ekumele ihlale ekhanda leyo ukuthi utshwala awugxeki ungabazi, awumncome futhi ungabazi. So jika nabo endlini ukuphuza ubazi utshwala ophuzayo, uzazi futhi ukuthi uthandani. Ngiqhubeka nalelo khunja yamajongo ukuthi ngiyawaplasta noma yini ukuthi ngiyamplasta. Bafowethu utshwala lobo kuphuza esportini yenza sure ukuthi usuka nabo esportini uphindela nabo endlini. Ngisafuna umshala amazophike ngathi ngiyabody shame nasey'lwaneni bafethu ikhona izinqa. Angivani ukubody shame, mina ngibody shame uma ufuna ukulungisa umzimba uyikhandlayo, yabo, ukuze ungayijajeki ngawo phela nje. Unqume futhi ungesabi let me take this to 60 seconds. Sami siyayingqele guys, angifuni ukukhuluma ngihlamba, ngizwana nomnyanyisa mina ngoba ngikholelwa ekutheni niyasho idaba. Vele nenzeni iy'buke nini, thatha iy'buko niy'buke nitsho idaba umuntu engabi nehlamba. Ngezinqa ukuthi niyajajana, azi zonke izinqa zomuntu zinhle. Awu ngisho oneshwapo ngisho ngayivalela endlini ayibuka aze lokho nje avele ahalele nje ukusidla. Ahalele ukuyisika sona usidla, akekho umuntu onezinqa esihle. Mazijajana nezinqa eziyishwapha engamaplangwe nezinqa ey'nkulu ey'lengayo, siyalenga shacima nisweni i-wrong. Mina ngifuna uqamba amanga. Nawe ungaze ujajele ukulenga kodwa yibona into ngabe yayisika la. Hawu, nina kuthi anizwani nokwezisa ubuhlungu, yingakho nigijimela abantu abanizwisa ubuhlungu. Zizisethi nani ubuhlungu guys, sewunganqena nje ukuyithinta. Hawu kahleni bafowethu, iyo ngisho ukuthi uma unenkinga ayibulali ngathinta. Angivele ngivale guys, ilokhu isende selifuna ukuthatha itopic ezinza. Labona yabo zizisende lihlupha kanjani, nangigcina nikuthanda lelangibhayizisa, yabo. Befuna ukuthatha itopic ezinza, into eklini nenhle negudi kakhulu kumina izinza. Ngiyawuthanda umbuto engqena umveza uhamba netshebe, yabona nje ngizongifuhla ngayo. Hey, kade ngigxeka itabisi yazi. Ngisho lalezi zazi nami ngiyamveza uma ngifika kube ngiyihlahla lapha. Kodwa hayi ngisasho yona lento lona ukuthi labantu belapha ukuthi ningayibuki into enibahle ngayo. Yabo nje iphesenti leni mina mantombazane 100%. Yo ngakhenyela manje 100%. 100% sabeka ngiyothenga. 100% wena izinza guys, angifuni lokho engidabukisela amadodeni ukuthi ngathi ngiyawagxeka nje, angagxeki kakhulu. Hawu fana nathi ilima lala kwisende nafana ngiyeke kulokhu nandidi abanye abafana nakwisende phela. Sengisheshe kwancoma nje kimi vele, kodwa kuyafana ngoba nihlule kunaka intshebe majida, yazani nihlula nezinza vele nje, vele niyeke niyibuka uyibona uma ishefike fana sokunika nje iphesenti leni lapha. Vele indaba yentshebe sengiyekile guys, athi ngijoyine lizinza mhlawumbe singaxoxa kangcono. Hayi nina majida niyafeta nina kusekudala ngancoma amathekeli. Ayi amantombazane zinza ngazi ukuthini, angiyivale le ndaba yokukhuluma ngey'ntshebe ngoba vele mina anginayo nale ngiyibekile nje la, ngiyibekela ukukhumbula konje ukuthi nginamahlathi ey'ntshebe la ngaphansi, nemihlangano yey'ntshebe la ngaphansi. Iy'nwele ey'lahlile, yabona abantu bathatha iy'nwele bayibeke ey'lahlile, bayibeke bengayi-use. Yazi ukube kuyenziwa ngenani mhlawumbe ngaba vele bashaya iy'tayela, yabona benza iy'tayela, umuntu avele azame ukuyidweba ubuso noma aze ayibhale ngisho igama ngizothi mtho, yabo esilevini mtho.
mnato ngisho ungasangena ngalo mfethu noma ngithi yabo into yokudlala nje liyana bese uyayibeka nawe. Yebo phela imvelo kamdali siyakwazi lokho kodwa nje aze esho uNkulunkulu ukuthi ungayinaki kanje kanti uyekelelwe wonke umuntu wakubuka nje wangatshelwa. Hayi mina bafana bakithi angifuni uqamba amanga, hayi cha ngimrabheli ngathi nganithanda iy'ntombi ezingithandayo kodwa hayi cha iyihlathi nje leyo ntombi leyo mina ngeke ngize ngimele mina leyo nto leyo. Ngincamane kuhambe yona izongitshela ithanda ukuthi nginentshebe hayi ayifuseke. Hayi ngimrabheli bafana bakithi hayi kabi nje ngitshela 9-2 ngitshela 9-2 ukuthi nje cha hayi iyabheda nje ayikho right. Ngisho mina ngathi wazi ngithanda intombi ngoba ngingenayo intshebe, hayi cha nginendaba futhi hayi yekani ngempela. Hayi bafana bakithi angifuni uqamba amanga, hayi ngoba ngixakekwane, hayi ngoba kunjani nje kodwa yicabange nje nawe ngathi uhlekizekile la yazi nje uma uthi awunentombi ekuthanda unjalo. Hayi bafana vele nje hayi unedemoni le. Hayi angifuni ukungasho bafethu, cha angifuni ukungasho. Hayi siyabonga mina hayi sengiyacela ngempela ngiyakhuleka ngenhliziyo yami emhlophe kuwo wonke umuntu onentshebe bafethu. Hayi noma ningayeka ungikhulumisa mina leki ayikho inkinga, hayi alikho elibi. Hayi ngikhumbula ukuthi konje ngishefile, hayi ngiphucela laba banesicefe ilo isigqoko sami ilo kunjani laba banentshebe. Hayi madoda hayi cha ka-understand-eki angifuni ukungasho yabo sekuyabhora ngempela futhi. Hayi sengiphethe ngivale, hayi ngathi sengikhuluma kakhulu yabona ngikhuluma indaba engangidingi. Mina ngibuza ukuthi yini ngibuza ukuthi mina yini ilokhu njani inkomo yini inquza yini umdidi yini ngcono thina abafana sihlukene kodwa futhi nawe uthi umuntu ezothi nquza kuwe kahlala umdidi bese uba yini mafethu nakho siphile sifana kalo kanjena. Hayi bangideleka noma ngilalani cha esibeni silasa hayi ngoba ngijona nenhlamba futhi angithuki enhlamba dala umlomo wami ukuthi nje ngibuka lezi zinto ey'qhamuka nje. Umuntu owashesha wakwazi mhlambe ngayechaza eqhamuka esikhaleni manje ukuthi zingazophanjaniswa kanje zibe yisobala umdidi okubhosha inquza yamantombazane